Nasi story ngikuxoxele nge-ex yami uThandeka. Sasivele sithandana, into yethu vele incomeka. Ukushada kwakuyiphupho lethu ukuthi sizofezeka, kodwa Nkosi ngangingazi ukuthi ugcina ngokuphoxeka. Kusukele high school lapho saqala ukuthandana, izinto zisihambela kahle, we were there for each other. Ngangingasaze kuphela usuku singasaze sabonana. Yo yo, mangithi sorry wentokazi, ungiphi indlebe ungimamele. Nxa suphazamisa, igama lami nguZwakele, aka yangikhila bonke abantu ngamacele. So now please ungalinge ungibhabhele, ngeke ngithathe isikhathi eside, ngicela unginikeze umzuzwana. Mangibona wena ingqondo yami iyaphithana, ngivele ngimajile buhle bakho ntombazana, ngivele ngimajile mina nawe sesithandana.